Ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba obuyelayo uDlamini Mthandazo eMpumalanga ePetretief ngibukele khona ekhaya. Ngibingelela Swaziland, South Africa, Botswana, America, Zimbabwe, lapha eMaputo Ntsimbondiya. Ngibukele khona ekhaya. Isithunywa sakho sidinga ube nguwe osihloniphako, usihloniphele. Sifane nomakoti noma azogana ekhaya. Makusho makoti awungeni endlini kagogo ufake ibhuluko noma ufaka iduku. Akathi la khaya sebashona avela ngene ngeduku. Akathi la ekhaya abekho edobheni ukuthi ngene ngebhuluko. Ngilenhlabathi nalezi ndonga ezikhulumeza ukuthi lo muntu lo ekhaya akasihloniphi thina kahle kahle. Ngilenhlabathi emele uyihloniphe. Noma kuthiwa akunamuntu lo ngena kwakho endlini kagogo ungathwalile ekhanda. Umuntu ufuna ulimala ujikwe semnyango. Even nesithunywa ngeke ukuthi noma nje ngesithunywa nengilosi. Ngizokwenza ucansi ngijime ngesigucweni. Ngizokwenza ucansi ngingene empophomeni. Ngizokwenza ucansi ngifuna ukuthi baprofit bazongibona yena. Ngeke bakubona uprofit. Ubona ufuna ukubuza ama chance. Kepha ngohloniphile ingilosi yakho mbukelo khona ekhaya kwenza ukuthi ikhaliphe ibe namandla. Ingilosi ke isithunywa. Mbukelo khona ekhaya. Lento oyiphiwa ngabakini noNkulunkulu wakho lokusithunywa sakho. Isithunywa senza ukuthi ube nebandla elikhulu, ube nemali, uphumele empilweni yakho. Ngikukhulekela nje abantu. Uhlekele umuntu ayishaye abuye kuphi imoto, ayishaye abuye kuphi umuzi, akuphi inkomo. Isithunywa ke siyafana neinkomo. Inkomo zingakodla edlelweni kodwa ngeke zibuye kanye ekhaya. Kudinga uthole ibaso, uyishunqisele inkomo zikwazi nga5 ibone ibuye ekhaya ibaleni. Even naso-ke isithunywa mbukelo khona ekhaya sayidinga khona izinto ogeza ngazo, ofutha ngazo. Sifane business. Ibhizinisi ungayiphiwa ngabakini benhlahla business but make sure ukuthi kuba nento ibiza ama-customer ngoba into efuna khulini imali nokuthi ingene abantu. Isithunywa sidinga ukuthi usikhaliphise ukuze sikwazi ukuba ukhona ubona inkinga zabantu, uprofit. Usiza abantu abagulayo ubona inkinga zabo. Usiphamisa ngendlela enhle eclean engeke iphazamisa idlozi lakho noNkulunkulu wakho ugcine ukhipha imphefumulo yabantu because ufuna ukuprofita kakhulu, ufuna ukubona kakhulu. Kunendlela yakho yosiphakamisa enhle eclean engizixake futhi kusasa. Noma usekho emhlabeni ukwazi ukungena kwabakini ngasekho emhlabeni bakwamukele ngoba useclean awunagazi phansi. Asazi ukuthi abanegazi phansi kwenzakala ini empilweni yabo. But I know ukuthi if sonze into ephambene nabakini nabomkhulu wakho nasebangasekho emhlabeni zonke izinto zakho zizomoshakala mbukelo khona ekhaya. Inkosi kubusisa, inkosi ikukhanyisele, ikubusise kuphamandla kuphela inhlanhla. Udlamini okhulumako uMthandazo Ngisayona, ngisebandleni le-Star Sokuphila Church in Zion eMpumalanga ePetretief. Mbukelo khona ekhaya nawe umukelekile uzongalela ibandla. Ubusekile kunekusengavuleka. Maningi amasonto asikele kuphela ungana kwamanye but nala ekhaya umukelekile nofuna ngena khona. La ekhaya selapha Mthandazi uDlamini zikhona iwasho amanzi bakhandlela everything. Not ngilahla ekhaya uyafika la ekhaya sikwazi ukulungisa indlela yakho yesithunywa. Silungisa idlozi lakho. Abakini abathetshulwa abesimene si-right. Khayina ukhonilala sikwelaphisa. Dinga nengane uyagula emzimbeni. La ekhaya uzophila mbukelo khona ekhaya. La ngakhanya ikhona siyakuvulela. Ngaba umsebenzi ngaba yini mbukelo khona ekhaya. Ngithi inkosi ibusise, inkosi benani. Ucomment phela ngenza singana kwethu. Subscribe futhi. UDlamini ngikuzwile nawe la khona whatever uDlamini ngikhulekisa ngizokukhulekisa mina inkosi ibusise.